Basabi sifosami, basaba amandla, khanyisa nawedozi, ishisile impepho, khanyisile amakhandlela, basabi sifosami, basaba amandla, khanyisa nawedozi. Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi umdlalo osele nikhuluma naye bakithi ke kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngicela ke bakithi ukuthi ke nginamukele nonke phakathi kwaleli khaya, ningene nihlale phansi, wonke umuntu wamukelekile, akekho esimkhethayo, asikhethi ibala lamuntu, sithi nje ngenani nonke nihlale phansi bese ninethezeka. Nanokuthi nginethemba ke bakithi ukuthi ezinkulumweni esizosikhuluma noma ezingxoxweni esizosixoxa namhlanje, nginethemba bakithi ukuthi kuba khona labo bantu abasizakalayo ngalolo suku. Okay, ngicela ke futhi ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni subscribe niphinde futhi ni like bese nithena kona ama notifications ukuze njalo bakithi makukhona ivideo esithe sayiqopha phela kuwena nawe izokwazi ukuthi besisheshe ifinyelela kuwena. Okay, namhlanje ke bakithi angihambi nezinto eziningi, angiphethe izinto eziningi, ngikafishane nje bakithi, kodwa ngithi ke namhlanje ake sizokhuluma ngalento esithi ukucindezeleka. Ukucindezeleka bakithi ke ngiyazi ke ukuthi lento esizokhuluma ngayo akubona bonke abantu ebenzayo bakithi. Khona nje umuntu okathi cha mina empilweni yami angikaze ngizwe lento ekuthiwa ukucindezeleka. Yini ukucindezeleka? Kuqala bakithi siqale lapho. Khona lento ekwenzayo kwesinye isikhathi uthola ukuthi ulele ebusuku noma ngabe isemini, ngoba kwesinye isikhathi ayikhethi ukuthi izofika ebusuku noma izofika emini, lento esithi thina ukucindezeleka. Okay, uzithola ukuthi ulele, kodwa manje mawulele bese uzofikelwa yinto ngendlela yokuthi ungakwazi ukunyakaza lutho, kodwa yonke into uyayizwa eyenzakalayo nasendlini, kodwa manje uthola ukuthi awukwazi ukunyakazisa mlenze, ukwazi ukunyakazisa ikhanda nezandla, awukwazi ngisho ukukhipha izwi, uvesane nje ubambeke mhlambe leso sikhashana esincane bese phinda futhi uyadedeleka. Iyona lento esizokhuluma ngayo namhlanje. Mangabe ngithi sizokhuluma ngayo ukuthi kwesinye isikhathi yiziphi izinto ozithola sezidala ukuthi wena ebese ucindezeleka mangabe uthola ukuthi ulele. Okay, sizoqala nake bakithi ngokwami la indlela engizochaza ngayo, ngizochaza ngokwazi kwami nangendlela mina engiunderstanda ngayo bakithi. Okay, asisone khona ke. Okay, ukucindezeleka bakithi kwesinye isikhathi ukuthole ukuthi kudalwa ukungcola kwesinye isikhathi kwegceke. Yabona ekhaya ngabe ukungcola igceke, uthola ukuthi lingcola nje vele kunezinto eziphoswayo mhlambe ezingalungile ezigcina zima zivuka lezi zinto bese zincindezela ekhaya egcekeni. Uthola ukuthi nje ngoke walala kunento ebesalisondele kuwena ebese yakucindezela. Ukungcola kwegceke kunemoya esuke ikhona ngaleso sikhathi okuyona edala ukuthi wena uma ngabe uke walala nje usithuke usucindezeleka. Kwesinye isikhathi ukuthola omunye asenene mina mangabe ngilele ekhaya cha bandla angicindezeleki, kodwa ngeke ngaphuma egcekeni ngathi ngiyavakasha kwenye indawo ngifike bese ngithi ngiyahluleka ukulala mangabe ngivakashele kwenye indawo ngifike ngicindezeleke. Sifuna sikhumbule ukuthi ke amakhaya ethu noma imizi yabantu ayifani, imizi nemizi ineyinkinga zayo, ukuthi mawufika lapho ufica imoya yakhona wena engakwazi kwesinye isikhathi bese wena uyacindezeleka ngoba lento wena uyijwayele ngalesi sikhathi, ingakho izofike wena ebese icindezela mhlawumbe ka wena awuyazi. Omunye uthola ukuthi ucindezeleka nje, abantu bakhona bacindezeleke sebe izinto lezi ezikhona lapho ziyabazi bona, akacindezeleki kodwa wena uzocindezeleka. Ngithi yabona ukuthi phela imizi nemizi, eminye imizi babeka kithi inento zayo, angeke size sikubaleleke lokho, kodwa kusuke kuyimimoya kwesinye isikhathi okuyiyona le egcina ikwenza ukuthi wena ucindezeleke bakithi. Okay, bese siza lana ke ekucindezelekeni. Kuyenzeka ucindezeleke ngenxa yokuthi kusukukhona ubuthakathi ngempela obusuke bukhona kuwena. Ngisho ukuthi kwesinye isikhathi khona umuntu okuthumela ngezinto
ukuthumela ngezilwane, athumele zonke izinto, avuse abantu emathuneni, enze zonke izinto bese kuthumela kuwena. Wena mangabe ngesikhathi uthi uyalala ebese uyacindezeleka, kodwa manje uthola ukuthi ucindezeleka nje akungeve ngoba vele kusuke kubona ukuthi kufunakala ukuthi ucindezeleka. Ngithi yabona uthola sinakona ukucindezeleka nje, mina ngeke ngithi kwesinkathi uthola ukuthi ucindezeleke kanje, kanti khona okungaphezulu kusuke kufunakala ukuthi lento kwesinkathi izoyenza kuwena, kodwa uthola ukuthi iyahluleka ukwenza lento, manje igcina isima nje eduze kwakho bese ucindezeleka, maqede bese iyahamba ingayenzi into kwesinye isikhathi esuke izoyenza. Ubuthakathi ke lokho kusuke kunezinto ezithunyelwayo kuwena ezizokwenza ukuthi wena mhlawumbe zikulimaze kwesinye isikhathi, kodwa uthola ukuthi lento esuke ithunyelwe iyahluleka ukwenza into ethunyelwe kuwena, ivesana ifika ime nje bese usuke uhamba. Ukuma kwayo wena ingalesikhathi ke ucindezeleka ke ngaleso sikhathi. Ngakho ngithi ke lento yokucindezeleka ihlukahlukene bakithi, kodwa izinto esizithunyelwa abantu noma ezenziwa abantu uma babavusa abantu emathuneni, umuntu athumela izilwane kuwena, kuyenzeka mhlawumbe omunye ukathumela isilwane athi asizokushaya, kodwa manje masifika kona sifika kwesinye isikhathi sihluleke ukushaya kwesinye isikhathi bese uzithola usucindezeleka nje kuphela. Angithi yabona Mthothi siyahluleka ukwenza lento esimele ukuthi sizowenza kuwena, sihambe kumanje ukwazi ukuthi endene uqaqeke. Ngicabanga ukuthi kezwakala lapho, okay? Bese siphinda ke sisondelana ke sikhumbule ukuthi kwesinye isikhathi akungeve ngoba kuukuthi njalo mangabe ucindezeleka kusuke kukhona imimoya ethunyelwe kuwena noma kusuke kubuthakathi. Cha, kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi kuzosondela kuwena umuntu wakini mhlambe ongasekho, kodwa manje mesondela lo muntu wakini ongasekho ngenxa yezinkinga yena anazo, uthola ukuthi wena usuyacindezeleka, mhlambe waphendula lo muntu kwesinye isikhathi mhlambe udinga ukuthi agezwe ngenxa yezinkinga anazo. Manje uthi mesondela wena bese yakusinda. Angithi yabona kwesinye isikhathi akungeve ngoba kusho ukuthi umuntu wakini futhi mengabe sondela kuwena ngaso sonke isikhathi kusho ukuthi mengabe ucindezelekile sho lo muntu umuntu odinga ukugezwa ngaso sonke isikhathi. Kuyenzeka ukuthi ucindezeleke, kodwa manje ucindezelwe ukuthi vele wena mhlambe ungumuntu vele onabantu abadala, usenza kalula, uyashesha ukuzwela yonke into uyayizwa. Manje mesondela lo muntu uthola ukuthi akungeve ngoba edinga ukugezwa, naye mesondela kuwena usuke ethi nje uzizela kahle kuwena, kodwa ngoba wena uyilowo muntu osheshayo ukuzwela bese yakusinda ukusondela kwakhe. Angithi yabona ukuthi ngifuna ukukutheni akungeve ngoba kusho ukuthi umuntu mengabe ecindezeleka kusuke kubuthakathi ngaso sonke isikhathi. Khona abantu basemakithi abasondelayo kuthina, kodwa manje bebesondela thina njenganabantu abadala kwesinye isikhathi bese siyasindeka ngoba usheshe uzwe yonke into ukuthi cha khona into errong. Kwesinye isikhathi uthi ulele ebusuku uzwe umuntu evula isicabheza le, mhlawumbe uthi kube ngathi uzwe inyawo, umuzwe noma esevula isicabha usicha ngathi isicabha siyakhala, uthi mothi uzama uvuka akusavuke umuzwe. Kwesinye isikhathi uzokunyakaza ngisho umbhede uthi hayibo nansi igibele ebhedini, iyagibela wena. Ngithi kwesinye isikhathi ngoba uyilo muntu oyena uzwa yonke into, uyazwela. Angithi yabona kwesinye isikhathi khona umuntu okuthola ukuthi uyakwazi ukumbona, uthola ukuthi ubambeke nje kodwa uyakwazi ukumbona ukuthi ayibona ngumuntu ngimbonile ubegqoka u1 2 and 3 and 4. Angithi yabona kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola lesikhathi lokho kusuke kumuntu wakini, kodwa kwesinye isikhathi usuke engezi kahle ngenxa yezinto naye abhekene nazo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kube ukuthi usondela kuwena hayi ngoba kukhona inkinga esuke ikhona naye, indlela asuke esondela ngayo kuwena mhlawumbe kwesinye isikhathi naye usuke kuvakashele. Ngicabanga ukuthi kuyezwakala. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi vele umuntu usondela kanje wena usitshela umuntu kanti akusiyona umuntu into kwesinye isikhathi ethunyiwe ukuthi ayizokulimaza, kodwa ayi ngoba kuhlezi kubuthakathi ngaso isikhathi. Nabantu basemakithi kuyenzeka basondele thina sinabantu abadala isikhathi esiningi, bese wena mangabe umuntu vele othwele uzwela kalula bese uyacindezeleka. Bakithi ngicabanga ukuthi kuyazwakala, okay? Bese siya lana ukuthi kwesinye isikhathi kodwa ke ukuze kwesinye isikhathi ungazitholi uzithola ukuthi ususesimeni esifana naleso, kuyakusiza ukuthi bakithi mawulala khuleka musa ukuveza. Mina ngeke ngithi angimqondisisi umuntu kwesinye isikhathi othi mengabe kufuneka lalale avesana ngene ngubeni avesana lale.
uNkulunkulu wakhe engambikelanga lutho. Okusho ukuthi wena nje azikho inkinga obhekene nazo, noma ngaba zikho inkinga obhekene nazo, kodwa impilo iyodwa uyayidinga. Awukwazi ukuthi uvesana ungene engubeni nje wena bese uyalala Nkosi ngobona ekuseni ukuthi ngiyavuka noma ngivukile. Awukwazi. So ingakho ngithi kubalekile ukuthi kwesinye isikhathi ukuze ungazitholi ususezintweni ezifana naleyo, khuleka mawulala. Cela uNkulunkulu ukuthi akubiyele, cela ingilozi kwembethe ukuthi kubiyele njengoba usulala. Kuthi makusekuseni kusinyama yakho isahlangene nomphefumulo, kususaphila, kusizifo nezegulo zinqotshiwe emzimbeni wakho zingekho bakithi. Kubalekile ukuthi ukhuleke ebusuku uma ngabe ulala. Ake sithi kwesinye isikhathi ke nansi sengicindezelekile ke, nansi lento ngiyayizwa. Khuleka ngaleso sikhathi ilwa. Funa ngaleso sikhathi uzitshela ukukhanya. Uyabona ke manje okusho ukuthi ngisempini. Zitshela ukuthi hayi ke nansi impi ke manje isukile, awuba yibo kufikela ukuthi nansi bese khuleka khona ngenhliziyo, ungakwazi ukuphimisa khona lento izokwazi ukuthi ihambe. Ngoba ke ngesikhathi ukukhuleka uyayisiza. Azifani ke lezi zinto kwesinye isikhathi mayifika thina isikhathi sasicindezeleka bakithi, khona othi uma uqala ukuthi uyakhuleka uzwe ngathi iyakuhleka, ifuna ukugqida amandla ngalesi sikhathi yakuhleka. Wena ngesikhathi ihleka musu ukuphela amandla, qhubeka ukhuleke, izosuka ihambe ngoba vele isuke ibona ukuchaka yibuyisa isuke ihlula. Manje ngesikhathi usesikhathi ihleka isuke wena uyifuna ukuthi uphele amandla, ubone ngathi uthi umthandazo wakho awufinyelele indawo noma ngeke uzukusiza. Kodwa nje mangabe usuyizwa ngesikhathi uzwe uchancindezelekile usuke uthandaza, uthi mangabe usuqaqekile yaphuma le vuka ke ngaleso sikhathi. Ungabe sakhulekele ngubeni, vuka uguqe ngedolo bese uyathandaza futhi. Isizathu esenza ngisho njalo ngithi noma ngathiwa isihambile ihanjiswe ukuthi mhlawumbe wena ubukhuleka, noma ngathiwa ukhuleka ngake igcine mhlawumbe usuqaqekile, kodwa ithi mangabe usuqaqeka lento iphuma ihamba, vuka uthandaze ngoba kungenzeka iphinde ibuye. Iyakuyenzeka uthole ukuthi isikhathi izobuya kathathu ubusuku obodwa ngenxa yokuthi kwesinye isikhathi mangabe kuyinto ethunywayo isuke ibuyiswa nawe ukuthi ayiyenzi lento kwesinye isikhathi isuke ithunywe yona kuwena. Umnikazi ayizophinda ithume futhi ngoba ayiyenzi lento ethunyelwe ukuthi izoyenza, kwethu ukuthi iyahluleka manje ifike icindezele nje imeduze zakho iphinde ihambe. Wena ngalesi sikhathi lento iphuma ihambe, kuqa ngedolo umemeze uNkulunkulu wakho, kuqa ngedolo umemeze ingilozi yakho, thandaza ngampela khona izovimbeka ukuthi cha ingabe isakwazi ukuthi iphinde ibuye. Washo ukuthi wena phela ngeke uzulale bakithi, izobuya nakabili noma kathathu kwesinye isikhathi ngobusuku obubodwa. Uvuka ukhathele ungavuki ngisho wenzeni ekuseni kade ucindezelwa ilento ebusuku. So ukuthandaza kubalulekile uma ngabe ulala. Siphinde futhi uklina igceke lakho bakithi. Siyazi ukuthi isikhathi esiningi siyazi ukuthi abantu bayaphosa, bazama ngazo zonke indlela kwesinye isikhathi ukucekela impilo zabantu phansi. Umuntu uzophosa zonke izinto egcekeni ezovuka bese zemnika inkinga ekhaya. Qikelelani ukuthi igceke niyachela niyashunqisa bakithi. Uma ngabe ukuthi awuzenzi lezi ngoba sikholelwa ezintweni ezingafani, uma ngabe unechibi, chela ngechibi igceke lonke, ukhulekele ukhuleke egcekeni, uchele endlini uma ngabe ulala ntambama. Ngithi yabona ngisho ukuthi uma uthanda uvuka ekuseni wena igceke uyalichela, zijwayeze lezo zinto. Akusho ukuthi ke nakhona sekufunakala ube nemithi kuphela yokuchela, ube nemithi yokushunqisa, kodwa ngisho amanzi ewodwa ukhulekeliwe ichibi lakho liyakwazi ukunqoba le mimoya evukayo igcina ukuthi wena isiyakucindezela kuyimoya kwesinye isikhathi engalungile, noma kwesinye isikhathi ekusuka abantu basemakithi, kodwa ukuchela kwakho kwenza uzokwenza ukuthi kwesinye isikhathi le mimoya ingakwazi ukusinda kwesinye isikhathi noma ngabe iyasondela kuwena. Angazi noma kezwakala yini. Siklineni igceke bakithi, singakhohlwa umkhuleko. Mengabe ukuthi kwesinye isikhathi uzukhona uzothi mina ngihlale ekhaya bakithi, ehene kulungile, uchela indlu le osuku kuyo noma ngathi uqashile, iba nechibi wena ozochela ngalo endlini elikhulekeliwe bakithi. Nawe bese uyakhuleka bese uyathandaza. Uma unazo into zokushunqisa, shunqisa endlini ezinto ezixosha imoya engalungile. Uma ngabe usubona ukuthi cha mina nginale nkinga nje, kodwa engifuna ukuqinisa kakhulu ukuthi ezinye izinto siyazithinta yebo zisisize, kodwa nawe ilwa ngomkhuleko. Izinto azingakufici wena ungekho strong, izinto azingakufici uweak bakithi. Thandaza into noma ithunyelwa ingabe isafuna ukusondela kuwena ngoba ibonile ukuthi cha lowa muntu engithunywa kuyena ngifica umlilo uyaliwa, uyakhuleka loya muntu uyathandaza. Musu uvumela imimoya engalungile ukuthi iqede amandla bakithi.
ngicabanga ukuthi namhlanje kuzongena bese sokhuluma ngako bese sokhuluma ngokucindezeleka. Ngiyacela ke bakithi ukuthi siqinisene ekukhulekeni ukuze imimoya esicindezelayo izokwazi ukuthi ingasinikeze inkinga ingasiwini bakithi. Ngicela ukuthi ngime lapho sengikhulume kakhulu izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Sokuzani.